Eduze kwami uSibonelo Maphumulo, who's a member of the PTT. Asibingelele. Siyabonga, siyabingelela baba. Thank you for having us. Siyabonga kakhulu. Yes sir. Bekubaleka kangakanani ukuthi namhlanje nilethe le memorandum la? Bekubaleke kakhulu mfowethu, sizokhumbula ukuthi sihlanganisile izikhalazo kulohlu lwezikhalo ngokunganeliseki indlela umasipala weTheku ohambisa ngakhona uhlelo lwentuthuko emphakathini, ikakhulukazi ke nakubasebenzi ngaphakathi benza abahlukanisa abasebenzi ngokungalingani ngokwama-categories. Baney'poki zabasebenzi, baney'poki zama-companies. Imali iyaphuma as we speak, kunama-billions and billions yama-irregular expenditure. So njengoba ngenizule kunobhala jikelele womkhonto wesizwe efunda uhlu lezikhalazo, kuningi kakhulu okungahambi kahle eThekwini. Sihlanganisa-ke njengomkhonto wesizwe ukuthi cha nalaba abagcwele la eThekwini abafike ngokungemthetho abangenawo amaphepha sibabiza ngezigebengu-ke thina labo njenge-MK. Istendi somkhonto cha sithi hayi abahambe ngempela-ke manje abadedele abantu baseThekwini bathole nezimvume zokuthengisa. Abantu bakithi abasakwazi ngisho ukuthola ama-permit okuthengisa eThekwini ngoba abanjwe yibo laba bantu. Kodwa ke sithi ke manje uhulumeni waseThekwini cha uqaleka uprioritize abantu base-South Africa, labo kungebona base-South Africa. Asisho nanokuthi akabacabange, cha sithi abahamba babuyele emakhaya abo ngoba bala ngokungemthetho. Since the formation of the PTT, ngokubuka kwakho iyawu-execute umsebenzi ebekelwe wona? Iyawu-execute kakhulu ngoba okomkhonto wesizwe Presidential Trust Team njengoba ke kuyingalo kamongameli uNcamalala ukuthi uNcamalala sibe indlebe namehlo nomlomo simxhumanele nama-members ne-society at large, bese kodwa ke futhi nenhlangano senze isiqiniseko ukuthi igain momentum, iyakhula, izinto eziningi ziya-implementeka njengokubona nje ukuthi inhlangano iqalile yahamba izwe lonke yenza lama meetings kade iwenza ama-consultative meetings. So therefore iyawu-execute umsebenzi, sidila ney'nhlangano ey'hlukene, siya kuhlelo lwamakhosi manje ekuyiyona nto esenhlizweni kakhulu kamongameli uNcamalala. Nakhona sizosuka siphinde sidile nezinye futhi izinhlaka zosomabhizinisi ngoba umongameli kufanele abe kuzona zonke lezi zinhlaka abe nezwi kubona bonke laba bantu. So ke cha so far okwamanje kusahamba ngendlela. Sibonile ne-DA ivakashela isilo samabanga. Angithi phela manje bayazama bayabhatanisa, kanti phela lento yasebukhosini yaseNdlunkulu kahle kahle into yamakhososelo. Umkhonto wesizwe ukwakhewa kwawo, isisekelo sawo wakhelwe ngaphansi kwesisekelo samakhososelo. Indalo iphefumula umkhonto wesizwe. So ke bebeyoyibhadanisela nje lapha beyopha nje isilo iy'nkomo, kodwa ke akulona iphutha lelo. Kodwa ke siyazi ukuthi okuhlangene namakhosi neNdlunkulu sithi cha umcimbi womkhonto wesizwe ngoba sithi umkhonto wesizwe, isizwe somkhonto injalo. Umbuzo wokugcina, khona into evelile kunobhala lapha ukuthi cha mengabe ngena upresident nizoqhubeka niphume njenganomkhonto, bese uthi umbuzo abantu abanithumile ukuthi nibe lapha eParliament niyoba indlebe namehlo abo, bayizwa kanjani ama-proceedings eParliament? Angithi ke ma ulandela kahle ama-proceedings eParliament awekho around uPresident Ramaphosa kuphela. Iy'nqumo eziningi zithathwa uPresident engekho vele khona. That's why kumkhonto wesizwe umandla khona ngokuhlukana kwamakomiti njengokubuka kade kune ad hoc. So kunekomiti lesikopha elikhona elibhizi kakhulu njengamanje. Amshoni yawubona umkhonto wesizwe ugila izimanga lapho ngezithunywa zethu zomkhonto wesizwe ezilapha ya. Izona ezisibekela eThekwini kuze kuvele lenkohlakalo. Izona ebezipequlula umsunduzi kade zipequlula iJohannesburg Metro izolo. So ke kusekuningi uzokhumbula ukuthi isilo
indlulamithi yamakhosi beyikhipha ithimba layo ukuye ePhalamende ukuthi iyonxenxa ukuthi sibe ingxenye yokuphasisa isifiso sesilo ukuthi Ngonyama Trust ibuyele ngaphansi kwaZulu wonkana and umkhonto wesizwe ohamba phambili lapho ngokuholwa imembers zethu usiholwa uJudge uDlophe ePhalamende. So ke mase kuza upresident usuke nje esezolalela imibuzo ngoba kusuke kungeve kudebate mase khona upresident, so vele wenda bakhona urabekho thina sisuke siqinise la emakomidini kakhulu la ekufanele kuyophasiswa khona izinqumi lapho kudebatewa khona. Upresident usuke nje esezolalela phendule lokho abhalelwe kona aphinde ahambe bese kuphela kanjalo, but mesuke ehamba aphinde eqhubeka umkhonto wesizwe usuke udebate kakhulu. So sizothi ama-voters omkhonto wesizwe nabahlali base-South Africa in general abakhululeke nje bagcwala ubhavu. Umkhonto wesizwe ubamele lokhu iyona nhlangano-ke emele abantu base-South Africa njengamanje ePhalamende ngokuzethemba nangokukhulu ukuthembeka. Lo Ngisanalo ithemba kwi-GPU. Uma ukhuluma nge-GPU-ke kwayisekuqaleni vele angikaze ngibe nalo ithemba, so angikwazi ukuthi ngizothi anginalo manje ngoba sikaze size siqale, because we know once waqala wakhuluma ngaleya nto ekuthiwa i-GPU already usubadayisile abantu base-South Africa ingakumbi abamnyama. So usukhuluma ngabantu abahlangene kodwa banama-policies angafani, banembono engafani, so labo bantu ngeke bakwazi ukukhuluma bavumelana okwazi ukuthi into abavumelana ngayo ivele isuke ithinta bona njengabaholi but ayibathinta abantu ekuhlaleni nama-voters. So kahle kahle thina nje sithi awuwe umbuso we-GNU awuwe, that's where we are. Umbuso owomkhonto wesizwe cha. Siyabonga.